Uyayibona le nkinga madam Gogo mele udle manje umedem uyakuphazamisa gogo. Hey umadam uxakanise ukuthi ugogo ke kadle namhlanje ugogo ufuna ukudla bathi bakhipha unyaba benza uBrian irice la Brian leli Gogo nangu medem ezo. uzohavu ophapha mina papa nawe ba-focus manje Junior mfuthi uyofudumeza amadombola ngeke ngidle irice mina Gogo ngiwafuthi hamba uyagovuza awugovuza yakhe sosithathu wami welapho abongovuza mana yakucela lavu wami ngidle amadombola mina ngilidle irice mina ngithanda i-hospital rice even ukhari ngithanda i-hospital khari awupheka-ke ukhara mhlani ngengane ha hayibo kudla lezi ngane mina ukuzwa hayibo noma wakhe noJune wema nangu medem Phatha-ke, phatha. ucayekile nawe